Wengeneza wathi impela sibona lapha nakumculo kaMaskandi ke uduma kahle njengoba ke seveze ke izinhlelo ezokuphuma ke komsebenzi wakhe ke omusha kulona ke lisonto. Bafowethu ke ngaphandle basikhuluma kakhulu ke ngicela mangani nibingelele. Kuyona ke imbuso City MTV sithi nje masiqala ngane ke channel ake wenze kulungile. Uciphize usubscribe na notification bell khonza sithola zonke izindaba ke shishayo nazo ke zitrendayo. Hayi ke wengeneza wathi impela sibona lapha nakumculo kaMaskandi ke uduma kahle njengoba ke sekhiphe ke izinhlelo kwezomsebenzi wakhe wakulonyaka njengoba eseqalele wakhipha yona ke e-CD cover. Bafowethu impela uthi ke cha impela engawo ke ulohlanu ke kulona ke lelisonto ke umsebenzi wakhe ke omusha ke uzobe ke usuphuma. Uthe bafowethu impela ke nizobhema ke nekholwe kuwona ke umculo kumbe kulona ke icwecwe lakhe ke azolikhipha engawo ke ulohlanu. Bafowethu impela kwakho ke ukuthi wenze njalo ke ucuphe ngalo ke idatha lakho ngoba zakhala Friday. Hayi ke bafowethu thina ke simbosethe MTV sithi nje ake sihle ngobonda idibane yona ivideo elandelayo.